chapter 21 Sambulo chapter 21 siyambonga bazalwane kakhulu uNkulunkulu osithandile ohambe nathi kwaze kwaba lapha. Siyabuya ntambama enkonzweni yethu njengoba siqalile bazalwane inkonzo zethu ze fasting and prayer. Hallelujah. Amen. Nanguwe ngathi khona sebeke badle kuseni. Cela ungifundele sithembile uverse 5. Isambulo chapter 21 verse 5. Wayesethi ohlezi esihlalweni sobukhosi, bheka, ngenza konke kube kusha. Wathi, loba, ngokuba lawa mazwi athembekile, aqinisile. uJohane siyamazi uJohane esesiqhingini sasePatmos. Hallelujah. Amen. Mawuqala kahle ngenhla lithi iBhayibheli uthi uJohane wabona umhlaba omusha nezulu elisha. Sanibonani bazalwane. uNkulunkulu esimkhonzayo uNkulunkulu umenzi wethu. Hallelujah. uNkulunkulu osenzile. Njengoba kuyena osenzile wenza izulu wenza umhlaba nanoma inini nanoma ingasiphi isikhathi uyakwazi ukuthi ukwenza kube kusha. Nikhona bazalwane. Eze siqala unyaka ka2024 angazi ukuthi u2023 uphathe kanjani. Uma uphathe kahle siyambonga uNkulunkulu ngalokho. Uma ungaphathanga kahle unyaka odlule ngicela ukusho kuwena namhlanje ukuthi uNkulunkulu ukhona egameni lika Jesu. Hallelujah. Uyakwazi ukwenza konke kube kusha. Hallelujah. Elithi iBhayibheli uyabuyisela ubusha bethu njengokhozi. Akuzazi iziphi izinto ezikuhuzulile zempilo, angazi ukuthi iziphi izinto ezikuhlukumezile zempilo, kodwa namhlanje lithi iBhayibheli uNkulunkulu uyakwazi ukwenza konke kube kusha. Kube ngathi akaze kube khona. Awusanibonani bazalwane? Kube ngathi akaze kube khona ngoba yena ungumqalisi nomphelelisi wakho konke egameni lika Jesu. Hallelujah. Mawungakhuluma nabantu abakhanda imoto bazokutshela ukuthi uma imoto ike yashaya injini yafa injini bayakwazi ukuthi bayithathe bayibuyisele la eyakhiwa khona. Sanibonani bazalwane? Uma befika khona bayakwazi ukuyithatha injini yona le njini endala bakwazi ukuyenza ibentsha. Sanibonani bazalwane? Bayakwazi ukuthi ukuyireplace injini bayikhiphe le endala bafake injini entsha. But angifuni ukubheka lokho namhlanje. Ngifuna ukubheka lokho bathathe le njini endala kodwa bayenze ibe yintsha. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu uyakwazi ukwenza wena uwena umdala ungaka kodwa kwenza ube musha. Mase lithi iBhayibheli thina sizelwe uNkulunkulu ngomoya. Uma iBhayibheli lithi singabantwana bakaNkulunkulu yingoba sizelwe uye uNkulunkulu ngomoya. Iminyaka yethu kuseyiyo ngoba le moto engikhuluma ngayo imileage yakhona ayishintshi ngoba kuseyiyona le njini endala kodwa siyenziwe yabayintsha. Ayifani nale ekusuke replace khona injini ngoba imileage yakhona iyashintsha ibuyele ku0. Ithi imoto ihamba igugile endleleni kodwa imileage yakhona uyithola ukuthi sewu0. Sanibonani bazalwane? Le njini esuke yenziwe kabusha endala iqhubeka nawo le mileage endala. I-age yakho ngeke izishintshe kodwa kushintshayo ukuthi uzelwe kabusha. Hallelujah. Ingabo esinazo emzimbeni ayizoshintsha zona. Siyohlezi sinazo kodwa kushintsha ukuthi sizelwe kabusha. Ingakho kubalekile mawuphila kubalekile ukuthi ukhohle okudlule. Hallelujah. Ke ube umuntu othethelelayo ngoba ezinye zezinto eyisenza ukuthi singafinyeleli la esifuna ukufinyelela khona ingexa yezinto ezindala esibambelele kuzo.
ezinye zazo ezokwahluleka kwethu. Khona umuntu owazi kahle ukuthi akasoza agashula wakholwa sambona sonke ukuthi uyakholwa ngoba uyazi ukuthi ukhulele la ka-F. Siyayazi impilo yakhe eyiphethe kabuhlungu, eyiphethe ngoshekhazi. Manje useyakholwa kodwa usabathina ngoba siyama no. Uma umuntu ekuKristu Jesu uyisidalwa esisha. Phela okudala kudlulile nomethe ukuthi abantu bakwazi unjani kodwa wena usuyisidalwa esisha. Haleluya. Kubalulekile ukuthi uzazi ukuthi isidalwa esisha hambiswa kwesidalwa esisha nawe ube convinced enhlizweni yakho nasengqondweni yakho ukuthi uyisidalwa esisha. Ngoba lo esingaye la uyakwazi ukwenza konke kube kusha. Lithi iBhayibheli mawufunda ngehla umhlaba lo esikuwo wawenza waba musha. Lithi iBhayibheli ngisho ulwandle la lingasele. Niyazi kazathi umhlaba lo esiphila kuwona ulwandle lona elikhulu kakhulu kunomhlaba. Angithi bazalwane bathi 75% womhlaba lo uamanzi. And ulwandle lolu ngendlela olukhulu ingakho umkhumbi ungacross ulwandle usuke ngala kule continent uye ngala kwenye continent ngoba ngeke uzofike khona. Sanibona bazalwane, ingakho umkhumbi ngamele ukurawund ukujikeleza ijikeleza iAfrika yonke, ijikeleza amazwe ukuze ifike phesheya la efuna ukuthi iye khona ngoba ihamba igudla ulwandle. Sanibona bazalwane, so ulwandle ngendlela oludiphinga kodwa lithi iBhayibheli emhlabeni omusha uNkulunkulu uyokwenza ulwandle lingabikho. Ngamanye amazwi izinto ezisithiyayo ukufinyelela on the other side izinto ezizobe seyingasekho uma uNkulunkulu esenze konke kwaba kusha. La afunda khona uSitheni lithi iBhayibheli wayesethi ohlezi esihlanu sokugospela ngenza konke kube kusha. Wathi loba ngokuba laba mazwi athembekile aqinisile. Namhlanje ngizomemezela lokho bazalwane kafushane kuseni ukuthi uNkulunkulu esimkhonzayo uyakwazi ukwenza konke kube kusha. uNkulunkulu esimkhonzayo uyakwazi ukwenza konke ngisho inhliziyo yakho ngendlela elikhuni ngayo. uNkulunkulu mawusube ne-encounter naye, mawusuhlangene naye uyakwazi ukuyenza ibe entsha. Uyakwazi ukwenza ibe entsha. So ukuqala konyaka njengoba siqala unyaka sithi 2024 kumane kuyisikhumbuzo nje. Kumane kuyisikhumbuzo nje ukuthi unyaka ukwazi ukuthi sithi uqalile surely nawe uNkulunkulu angenza izinto ezintsha empilweni yakho. Kukhona abantu abazi ukuthi ngisho imithandazo yabo ayiphumeleli uwazi kahle mhlawumbe mina noma ngingathandaza izinto azenzeke. Ngicela ukutshela mntaka baba uNkulunkulu esimkhonzayo uyakwazi ukwenza zonke izinto zibe entsha. Ngisho emsebenzini la usebenza khona mhlawumbe sebecabanga ukukuxosha, mhlawumbe unama-warning, first warning, second warning, third warning, kodwa namhlanje uNkulunkulu esimkhonzayo uyakwazi ukwenza konke kube kusha. Utho mina umhlabeleza uhlabela kudala ususa inhliziyo elitshe. Haleluya. Ngoba uNkulunkulu esimkhonza ngisho inhliziyo hayi bazalwana injini yempilo yomuntu inhliziyo and ibalulekile inhliziyo yomuntu nayo ibentsha. Yenziwe futhi ungazenzeli wena, yenziwe uye ngoba mayenziwe uye. Awu haleluya. Make wayithatha imoto wayisa ko-bush mechanic noma bangayishintsha mhlawumbe injini leyo kodwa uzophinda uhlangabezana ney'nkinga kodwa mawuyise kubo kwayo. Ingakho masasikholwa akufunakali sizenze ngathi siyakholwa. Siyabona masasihamba kanje kube ngathi siyakholwa kodwa ukumnyathela umuntu athe mina ngenziwa njalo ungabe ukujwayela la. Hawu mzalwane abuwena indawo kade uhambe ngathi unyathela amaqanda ngoba abantu bayakwazi ukuzenza kodwa masuwenziwe uye. Oh haleluya. Masuwenziwe uye yena uyakwazi ukwenza konke kube kusha. Thiwa sethi kimi sekwenzekile ngingu-alpha no-omega, ukuqala nokugcina. Yena bazalwane uNkulunkulu sithi sathi uyakwenza kodwa usuke seqedile. Hayi nikhona bazalwane?
isizathu uzokwenza yena usuke seqedile. Ingakho ethi ngingu-alpha no-omega. Uyena mqalisi, uyena mphelelisi wakho konke. Uma impilo yethu sesiyinikele kuye, okunye umnikela impilo yakhe esontweni, kodwa okunye umnikela impilo yakhe kuye. Haleluya. Okunye umnikela impilo yakho kumfundisi, kodwa okunye umnikela impilo yakho kuye. Ngoba mawuyinikele kuye, mayiphethwe yithi yaduka, kodwa mayiphethwe uye. Akekho umuntu efanele sinikele impilo zethu kuye njengoNkulunkulu. Awusabonani bazalwane? Awuphinde umthinte umakhelwane, nikele impilo yakho kuye. Nikela kuye. Lithi Awamileyo ngiyamphuzisa ngesihle emthonjeni. Problems ethu siphuma eminyango sishawe impilo, ishayile impilo, yasihuzula impilo, yasicebula impilo, sifike endlini kaNkulunkulu sizenze osiyazi, sizenze abantu abangomile. Kanti uma uya kuye uveza umncanela kwakho, umncanela uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli uyaphuziswa amanzi. Athi uJesu ophuzela amanzi esiswini sakhe kuyagobhoza. Ngoba mawuphila uhamba naye kugobhoza, awukwazi ukuhlala ekhaya kukhonzwa. Ngoba lento egobhozayo ikwenze ngathi ungaya khona. Haya nikho bazalwane. Namhlanje ntambama mhlawumbe kuzobe kunemvula, kodwa le egobhozayo kuwena izobe ithi siyakhona. Kuthiwa Awamileyo ngiyamphuzisa ngesihle emthonjeni wamanzi okuphila. Oqobayo uyakulidla ifa lalezo zinto futhi. Uyalidla ifa lalezo zinto. Futhi ngiyakuba nguNkulunkulu kuye, yena abe yindodana kimi. iBhayibheli bazalwane lisitshela ukuthi onqobayo, onqobayo. Uma lithi onqobayo kusho ukuthi sisempini bazalwane. Mawuphila usindisiwe, understand ukuthi empilweni le esiphilayo sisempini, engasili nenyama negazi, kodwa silwa nemimoya yababusi esemkhathini. Ngoba izinto ezikwehlelayo zikhombisa ukuthi sisempini. Lithi iBhayibheli onqobayo, ngoba noma sisempini kodwa kubiza ukuthi asinqobe. Hayi ngathi khona abantu abangafuni ukunqoba namhlanje. Engathi khona abantu abafuna ukunqotshwa. Bazalwane, le mpilo esiphilayo sisempini bazalwane. Oh yes, sisempini. And isitha sethu sinye, isitha sethu Sathane. Amen. Isitha sethu akuyena nanomakhelwane wakho lo ongazwani naye. No, asona isitha sakho. And izoba neproblem mawubheka abantu bathathe njengezitha. Mawuphila emhlabeni isitha sakho sinye, isitha sakho Sathane. And kunezimpi ezihlaselayo eyisuke kungezona eyilethwe yilomuntu okuhlaselayo, kodwa eyisuke ilethwe uSathane. Mase kusuka uSathane kuye, kusala kube futhi umuntu right. Hallelujah. Mase kusukele lo moya osuke ukhona kumuntu, uqhubeka ube umuntu right. That is why nafunakala ube umuntu obamba amagrudge. Ngoba ubamba amagrudge kanti uSathane wayekadenzisa lo muntu akasekho. Wena usala ubamba igrudge, lo muntu wayesetshenziswa uSathane. Phuma kulezo zinto, dlula, khohlwa ungasemuva, uzelulele kokuphambili. Ngoba uNkulunkulu esimkhonzayo akafuni sibanjwe izinto ezibambezelayo. Amen. Even uSathane iBhayibheli limbiza ngobambezelayo. Angeke bazalwane. Oh yes, iBhayibheli lithi uSathane obambezelayo. Phela leya nyoka. Inyoka mayifika kuEva imnikeza isithelo. Hey. Inyoka yayikade ine relationship right nomuntu. Nikhona bazalwane. And mawubheka uyabona ukuthi inyoka yayingahuhuluzi phansi njengoba ihuhuluza nje. Inyoka uyabona ukuthi ayinazi inyama. Yayinazo futhi nezandla ngoba iyamnikeza kanjani isithelo.
isandla ngoba zonke lezi zinto siyithola ngesiqalekiso ukuthi usiyokukuluza phansi nje ingoba usuqalekisiwe. Hallelujah. Inyoka yangenwa ngoba uSathane akakwazi ukuoperate emhlabeni engatholanga azongena kuye. Ingakho ke lithi iBhayibheli ningamniki uSathane indawo. I-problem yethu sithi sikholwa sindisiwe, sidonsa, sirola, siphahlaza, sithomoya, sigida, kodwa siphinde sinike uSathane indawo. Ngoba uSathane akanandaba nokuthi ugida kangakanani. uSathane ungagida ubhobhozele yini wenze konke mawunikeze nje indawo. Hallelujah. Kuhle kumfana eMegasithi ocela inamba entombazaneni. Intombazane noma ingamphoxa kanjani umfana, noma ingambuka phansi inyuke nawo umfana nje usuke efuna into eyodwa inamba. Hallo lapha emuva. Wamnika nje awuze yakhala. Ngisho ngamnika umphoxi, wamnika. Ngisho ngamshiya naye inamba yakho, umphoxi kodwa wamnika nje. Yena usuke seqedile. NoSathane ke nawo njalo. Ningamniki uSathane indawo. Even this year 2024 angwazi ama-challenges ozobhekana nawo empilo, kodwa ngiyacela lo myalezo wami awubona umyalezo ojabulisayo. Ngicela nje into eyodwa kuwena, ungamniki uSathane indawo. Namhlanje uNkulunkulu wenza konke kube kusha, ake ube musha nawe. Sikubuyisela namhlanje kwi-factory setting. Uyabona mangithatha ifoni, kukhona umuntu ongipha ifoni. Le foni angipha yona, ngihamba nezinto zakhe kuyo. Unless uma ezoyithatha aciphise kabili kathathu, ayiresethe. Adelete zonke lezi zinto ezikhona, ayibuyisele kwi-factory setting. Ayibuyisele kwi-factory reset. Into ezothi noma le phone ingaba nemhuzuko ekhona, noma iscreen sakhona sinabonakala sikrekile, kodwa yona ngaphakathi ayiseyona le phone endala, seyifone entsha. Amen. And uNkulunkulu uyakwazi ukwenza lokho. I-problem yethu sibheka ukuthi ikrekile, sitshela ukuthi indala kanti seyintsha mntakababa. uNkulunkulu esimkhonzayo uNkulunkulu osithethelelayo, othethelela zonke izono zomuntu. Ingakho masiza kuye kubalekile simazi ukuthi angikwazi ukuthi ngoDisemba wenzeni, angikwazi ukuthi wenzeni ngoDisemba. Mhlawumbe ubonakele nawe usuphakamisa ngabhodlela alihlaza, kodwa namhlanje ngithi 2024 uNkulunkulu wenza kube kusha. Ngiyamthanda uJesu uma ebheke nomuntu esemenzele into, ubeyathi kena hamba ungaphinde wone. Nawe ngithi from today ungahamba ungaphinde wona, uzohlangana noDisemba olandelayo ungasophinde wone. Uma ubamba into eyodwa nje uNkulunkulu esimkhonzayo uyakwazi ukwenza konke ube kusha. Thina singazazi izono zakho, thina singakwazi ukuthi wena kade ujola nobani ngenyanga edlule, thina singakwazi ukuthi wena wenzeni ngenyanga edlule, singakwazi thina wonke amaphutha akho. Kodwa into esuke imnandi kakhulu uma lo osukuhlangane naye esekwenze waba musha. Haleluya. Lo ohlangene naye esekwenze waba musha, impilo yakhe seyije, noma thina singawazi wonke amaphutha akho, kodwa yena uthi I shall remember your sins no more. Mika angifundele sithe uMika chapter 7 ungifundele nje uverse 19. Cishe uverse 19 uzoyifakazela lento engiyishoyo. Ngoba kwesinye isikhathi kuhle masisho izinto sizisho sibheke ezweni ukuthi izwi lona lithini ngayo. Uthini uverse 19? Uyakubuye asibekezelele, anyathele phansi ububi bethu. Hayi bazalwane, lithi iBhayibheli uJesu noma uNkulunkulu uyobuye asibekezele. Angazi ukuthi yini lela, leli pheshana libekwe la. Nathi mhlawumbe ububi bethu
lithi iBhayibheli uyosibekezelela anyathele ububi bethu sithi sonile ngeyiphambeko kodwa yena anyathele osibukayo angabe sakubona ububi bethu kodwa bona uNkulunkulu kithi athi yena sihlakanekile nami kini ngoba masasihlangane naye ububi bethu abusabonakala nikho namhlanje ngoba yena uyanyathela uyasibekezelela bazalwane uNkulunkulu uyasibekezelela kakhulu uNkulunkulu bazalwane uyasibekezelela thina simhlubuka uNkulunkulu zonke izinsuku indlela engibuka ngayo lapho ngathi sesigcabene manje no thina bazalwane uNkulunkulu simuhlubuka usuku nosuku senza izinto ezirong usuku nosuku kodwa yena uyasibekezelela mengasangasibekezeleli uNkulunkulu izimpilo zethu zingaba worse kakhulu uNkulunkulu esimkhonzayo uNkulunkulu onothando the agape kind of love uthando lwakhe olungenambandela olungenamkhawulo thina uthando lwethu lunemibandela nemikhawulo umuntu eke wakunqoma nje wathi wazwa kuhle kuseni usukuthanda kakhulu ke ngenxa yento akwenzele noma into ayishilo uma eke wakupha imali yokugibela nje wasekuphuma nje sohlweni umthanda kakhulu uNkulunkulu esimkhonzayo kanalo lolo thando olukhetha ibala lomuntu uNkulunkulu esimkhonzayo usithanda noma simuhlubuka amen siqala fasting nje kukhona sebethe ubaba amaqanda ekuseni kodwa uNkulunkulu ukuthanda ngakunjalo amen oh yes uNkulunkulu ukuthanda ngakunjalo haya nikho bazalwane uNkulunkulu ukuthanda noma kunjalo kuthiwa yebo uyakuphonsa zonke izono zabo ekujuleni kolwandle lithi iBhayibheli uNkulunkulu uyophosa zonke izono zethu ekujuleni kolwandle amanye ama translations esilungu athi uyophosa olwandle lokhohlwa njengoba ngithi wena ulwandle likhulu kakhulu kunomhlaba ingakho imikhumbi ingadabuli phakathi olwandle lithi iBhayibheli uNkulunkulu izono zakho uyiphosa kulolo lwandle phakathi nalo la engekho khona umuntu oyokahamba ayoyidoba leyo uAmnon mncane kakhulu bazalwane amen uAmnon ayoconvince nani ngathi nayo isho yalo uNkulunkulu wethu oh yes uNkulunkulu izono zakho uyithatha iphoselande lokhohlwa uNkulunkulu uyakwazi uqala zonke izinto zibe zintsha kuwe engathi namhlanje wasiqala u2024 uNkulunkulu angakwenzela impilo yakho ibentsha haleluya engathi nje wasiqala u2024 uNkulunkulu angakashintsha impilo yakho ibentsha engathi njengoba siqala lo nyaka uNkulunkulu angakushintshela impilo yakho ibentsha engathi uNkulunkulu angenza umzimba wakho ube musha engathi uNkulunkulu angakwenza wenza izinto ongeke usakwazi ukuzenza ngenxa yeminyaka yakho umzimba wakho ube musha engathi uNkulunkulu angenza amadolo akho abe masha engathi uNkulunkulu angenza igazi lakho libe lisha azazi izifo eziphethwe igazi lakho sizongena ezintweni zomphosmani uNkulunkulu engathi angakwenza kube musha engathi uNkulunkulu angenza umoya wakho ube musha engathi uNkulunkulu angenza ingqondo yakho ibe ntsha izinto ezindala ebezihlukunyemeza ukuthi wahlukunyezwa umncane ake ukhohlwe yibona njengamanje uNkulunkulu akwenze kube kusha kurisetheke yonke into yempilo yakho ke uqale kabusha engathi ngisho ungezwani basemndenini yakho uNkulunkulu abanenza nibe basha nibe njengalezi izingane nisebancane nabafowethu nodadewethu nesihamba teenager nigijima nithandana haleluya namhlanje senibadala anisazwani anisakhulumisana uNkulunkulu engathi angenza nemindeni yethu ibe bisha uNkulunkulu engathi angenza ngisho abantwana bethu laba sebesidakamiswa asebenza amahunga bavuke babe basha
esimkhonzayo uyakwazi ukwenza lokho uma ekwazi ukushintsha umhlaba ube musha, ashintshe izulu libe lisha, ube uyini-ke wena. Yini engamhlula uNkulunkulu ukushintsha impilo yakho? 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 Uzokwenza konke kube musha. Uzokwenza konke kube musha. Awu shikababa, uzokwenza konke kube musha. Ngisho umasikulela kwabakhulu uzokwenza konke kube musha. Ngisho izono zakhe ezidlule uzokwenza konke kube musha. Uzokwenza konke kube musha. Uzokwenza konke kube musha. Uzokwenza konke kube musha. Noma ungahlala ubuke njengamanje, kodwa yena uzokwenza konke kube musha. Noma ungahlala ungqolozele njengamanje, kodwa yena uzokwenza konke kube musha. Okudala kudlulile, bheka sekuvele okusha. Okudala okwenzile akasayikukhumbula. Izono zakho akasazoyikhumbula. Izono zakho uzoyiphosa elwandle lokukhohlwa. uNkulunkulu esimkhonzayo uyakwazi ukwenza konke kube musha. Umuntu ekuKristu Jesu uyisidalwa esisha. Sihlobo, ngiyacela uzothandaza. Uyakwazi ukwenza konke kube musha. 2024 suqalile. Sibheke ukwazi ukwenza konke